Eyi, ngibingelele kini-ke babukeli-ke, ngiyathemba ukuthi niyaphila-ke. Mina ngizocela kinje lapho ukuthi-ke uma usamusha kuleli khasi-ke leli-ke usixhase-ke wenze okulungile-ke lapho ucindezela ibhathini u-subscribe laphana-ke ukhomente-ke laphana mase uya-like-ke. Lana-ke ngiphethe-ke insizwa-ke lana-ke ezosilethela kahle udaba layo laphana-ke isifake esithombeni udaba layo-ke elixakile-ke laphana. Ngethemba ukuthi-ke izokwazi ukuthola usizo kini-ke babukeli. Asiyibingelele-ke le nsizwa. Kuhamba kanjani bhuti? Igama uLindokuhle Sihle Meyiwa wakhona la eFolweni. Okay, hhayi-ke manje usibhalele-ke lana-ke mhlampe ukuthi usinabele kabanzi, usichazele ngenkinga yakho onayo-ke. Laba-ke abantu-ke sebekhona-ke manje sewungakwazi ukuthi unabe ngodaba lakho ukuthi mhlampe usibhalele ndlelani hlampe yini-ke ofuna ukuthi abantu-ke bayizwe nokuthi ukwazi ukuthi uthole nosizo-ke kubantu abazokwazi ukuthi bakusize. Nginenkinga lana, inkinga yami inkinga ye-ID kahle kahle ngimdala ngingaka nje i-ID anginayo nginesitifiketi kuphela, which leso sitifiketi asiveli e-Home Affairs kuthiwa asikho kwi-system. So, angikwazi ukwenza i-ID yabo nje last year kade ngenza u-matric ngawuphasa, angikwazi ukwenza lutho manje ngihlaliswe iyona indaba yale ID le. So, uma kukhona umuntu it's either usebenza khona ka-Home Affairs noma khona amaziyo osebenza khona bengicela bandla usizo lokuthi kwenziwanjani isimo masinje cause sengiye kaningi e-Home Affairs ngiye like iy'khathi ey'ningi. Basho into eyodwa kuthiwa bathi ayikho into abazoyenza, ayikho into abangayenza and kunzima-ke ukulokhe ngiphinda khona cause kwamanye ama-Home Affairs kuyalokhuzana kuyabhukhwa. So, kunzima ngempela nje ukuthi ngilokhu ngiya khona. Hhayi-ke nizwile-ke babukeli-ke, so ngicela lapho ukuthi uma hlampe unalo usizo hlampe unayo indlela hlampe ongasiza ngayo noma wazi umuntu ongafaka isandla asize-ke. Sicela-ke nixhumane-ke nathi inamba-ke ngizoyifaka lapha eskrinini evidweni la inamba la ezotholakala khona-ke laphana-ke. Uma kuwukuthi-ke unosizo kodwa noma wazi umuntu laphana. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyathemba ukuthi usizo ngizolithola. Ngibonge nakuwena mfowethu. Sibonge.